Usakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokuthetheni isintu, amavasha abahlosile bathi usokhuluza ukhokho bewe. Sakhuleka kunina abakhulu, hayi khona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithi sasimbiza ngonduna kanjaba. Hayi khona yasuke yahlala, impungu sihlebelela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isisa kithi siyakhala, sekhona nenyanga zamanga. Isintu sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga. Impungu ngayishikelela phansi. Kwathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembele qamanya amalembe ngokukhalepha usishaka kashayeka ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka. Ushaka kuyinkosi yasemashobeni ngiyakhuleka umhlaba wonke. Nasendaweni zonke nje la kuhamba kufinyele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Uma kukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa ukhathini. Ngumshana wakwaNgcobo ofuze fulele omashiya amahlangatha azoshumayela ngumzukulu kaMdumo. Umdumo kaThumbula Tshatatsha uTshatatsha kaPheshe, uPheshe kaMaguyane, uMaguyane kaVaphi, uVaphi kaNokhonjo. Uhlala kuyintokozo enkulu kumina ukuthi ngifike la kwi-channel ethu enkulu impunga Isintu TV. La sifundisana khona isintu, siyalelana indlela eyayikade ihamba okhokho bethu. Bafowethu isipesheni sethu sencwadi abantu babe nokukhala. Sabe sesieda amakhomba amahlanu nekuyiwona sesele njengamanje. Uma bafowethu kuphela wona, ayi impela sizosebenza kakhulu lesishe sithi imbila yaswela umsila ngokuyalezela. 1000 mawufika emphelandaba incwadi zethu zonke zo4 1100 mawufuna sikuthumelele. Uma kuphela wona lawa mahlanu asele zibuyela kwintengo yazo. 700 indlela yesintu iyodwa, 450 amavahla abahlosile, 450 sithini isintu, 350 uyokhuluza ukhokhobe. Kusela amakhomba awu5 ke bafowethu. Imbila yaswela umsila ngokuyalezela. Bafowethu nodadewethu ikhona neyogurt yamadoda. Ayona ka ayibi kwispecial yogurt i200 nje. I200 uma ufika emphelandaba, uma ufuna sikuposele yona i300. Bafowethu nodadewethu, namuhla ngifisa ukuthi sike sehlukanise phakathi kwesintu nokuthetha amacala. Kunomehluko phakathi kwesintu nokuthetha amacala. Iningi lethu lithi lithetha amacala bese licabanga ukuthi ligcina isintu, kanti lithetha amacala. Yini isintu? Siyaguqukana isintu. Isintu bafowethu nodadewethu asiguquki. Isintu siwumthetho wamkhulu womkhulu. Makukhulunywa ngesintu nje kukhulunywa ngento ewumthetho kamkhulu womkhulu. Abantu abaningi ke umthetho abawufuni, noma ukhuluma ngawo abawufuni. Yingakho isintu umuntu osikhulumayo singadingi umuntu oyigwala, ngoba isintu siwumthetho. Abantu abaningi umthetho bayisaba ukukhuluma ngesizathu sokuthi umthetho uqinile. Umthetho uma uwulalela ungawulaleli kahle ufana nento ecindezelayo, kanti hayi ngoba nako umthetho ucindezela. Yabona nje ngokwesintu umuntu onengana kalotsholo ngokwesintu. Ngokwesintu mawuthathe intombi eyoniwe womunye umuntu awuganiwe, umfazi womuntu, akuhlukile nokuthi uthathe umfazi womuntu. Yabona nje ngokwesintu uma wone intombi
uyayilobola ibe umfazi wakho, hayi ukuthi uhamba uye kohlawula. Akuhlawula, uyayilobola ibe umfazi wakho. Isintu-ke leso. Uma kwenzekile wangayilobola, usuke usunecala elikhulu oyolifica kwelamathongo. Kodwa intethelelo kuyenzeka uyithole uma wona intombi. Intethelelo uyithola ngoba kukhona umuntu ozoyidabukela leyo ntombi ekutheni ubuntombi bayo isibulahlile, bese ayithathe ayiqolise imgane, agane umfazi wakho. Usho njalo ngokwesintu. Abantu abaningi isintu abasifuni ngalezo zinto, okuwukuthi isintu siwumthetho. Uma nje uyinsizwa uthathe umuntu onengane nomunye umuntu, uthathe umuntu owoniwa omunye umuntu, ngokwesintu uganwe umfazi womuntu, awuganiwe wena. Usadinga ukuthi uthathe umfazi ekuzoba ngowakho. Kodwa wena wawukwenza, wawukade ususicala kulowa muntu owamzalisa, wawususicala kulo muntu owamona. Isintu-ke leso bafowethu, umthetho kamkhulu omkhulu. Iwona-ke lo ngezwakali kahle kubantu abaningi. Kodwa mina njengempunga yesintu engifisa ukuthi sigwinye kushisa, bese ingane zethu esizizele sizikhulise ngaso isintu ekuwumthetho omkhulu omkhulu. Uma unengane yentombazane uyitshele ukuthi ayihlale ngentombi. Uma unengane yomfana uyitshele ukuthi ingane zabantu ziyahlonishwa. Uma mfana uzokona ingane yentombazane yakomunye umuzi uyayilobola, ngoba isintu leso. Isintu leso. Kodwa uma thina sizoqhubeka simatanise imithetho yesintu nala sikhona, simatanise nala sesidlule khona, angeke kuhambe kahle. Ngeke kuhambe kahle. Ukuthi mina ngathi mangiganwa, ngaganwa umuntu mhlawumbe osenengane, angisho mina, ngenza isibonelo. Akusho ukuthi lelo qiniso kufanele ngilibambe, okuwukuthi mawugane umuntu onengane usuke wenza icala ethongweni lakho. Isintu esisho njalo. Ngokwesintu wonke umuntu oganwayo kuphoqa ukuthi aganwe intombi ephelele emhlophe. Sikhuluma isintu-ke manje ngoba abantu abaningi bathi bayasithanda isintu. Uma uthanda isintu kufanele wazi ukuthi usuke uthanda iqiniso. Noma ngaze kuthiwa umuntu wesifazane uthe uma ugana, wagana usunalo ulwazi lwendoda, noma wagana usunengane, kubalulekile ukuthi indoda yakho mesifuna ukuganwa ungayinqabeli, ngoba njengoba igano wena kufana nokuthi ayiganiwe kubantu abadala. Isintu-ke lesi. Isintu asimnandi ngoba siwumthetho. Umthetho awukazi ungaba mnandi. Manje kubalulekile ukuthi sehlukanise phakathi kwesintu nokuthetha amacala. Uma uyinsizwa uzokona intombi bese uhamba uye kohlawula, awugcini isintu, uthethe icala lokuthi wena wonile, wabe usuphula isintu, wangayilobola le ntombi, usuthetha lelo cala, ufuna bakunika intethelelo ababokwayo intombi. Kodwa intethelelo ngeke uzuyithola ethongweni, uzoyithola kwabaphilayo. Intethelelo uzuyithola ethongweni mhla lo wesifazane omonile umntombi bakhe kwafika umuntu wamdabukela, wamthatha, wamenza umfazi ongemfazi, ngoba umfazi wakho njengoba umonile. Yingakho-ke abafana bempunga yesintu sibakhulisa kanjalo ukuthi mfana, uma umfana wempunga awuganwa intombi engaphelele, ngoba uma uzoganwa intombi engaphelele usuke uganwe umfazi womuntu. Uma umfana wempunga uyayihlonipha intombi, akulalwa nentombi ungayiqholisile. Uma uyintombi yempunga uhlala ngentombi,
awuthintwa umfana, akasondele esibayeni sikayihlo. Uyihlo uza kudonse ngengalo akukhiphe ahamba ayokuganisa. Akakuthinti nje umuntu wesilisa, akakuthinti ngisho ukuhaga, akakuthinti, akasondele eduze kwakho uma uyintombi yempunga. Uma uyinsizwa yempunga uyazi ukuthi umuntu wesifazane uyahlonishwa, umuntu wesifazane uphathwa kanjani. Isintu-ke leso bafowethu. Siyasithanda kodwa asisifuni. Sisithanda uma kubuya ngasekutheni sithetha amacala. Ngoba abantu abaningi bazi ukuthi ukuthetha amacala isona sintu. Kanti ukuthetha amacala akusona isintu, ukuthetha amacala. Amacala esisuke sesinawo masiphule isintu, masihlulekile ukugcina isintu, masihlulekile ukuphila isintu. Ukohlenga ingane akusona isintu, ukuthetha icala lokho. Ngoba ngokwesintu akekho ovumelekile ukuthi azalise intombi, azalise ingane esihlahleni yentombazana, ukuthi akekho ovumelekile ukuthi azalise. Okuvumelekile ukuthi uganwe ube nomfazi bese uthola abantwana. Zonke lezi zinto esizenzayo akusona isintu, ukuthetha amacala. Ngiyafisa ke bafowethu nodadewethu ukuthi sisiphile isintu, sisigcine isintu, sigcine imithetho kaMkhulu omkhulu. Nezingane zethu sithi masizikhulisa ngesintu, sizikhulise ngemithetho kaMkhulu omkhulu. Yebo thina sesibhedile kakhulu, sesinamacala amaningi simanikiniki, noma isintu sesikhulunywa akwehli kahle kuthina. Kanti kufanele kwehle kahle ngoba sinabantwana esibazele, kufanele ukuthi sibakhulise ngesintu, sibakhulise ngemithetho kaMkhulu omkhulu. Hayi ngawageqa amagula ngoba ngemubi. Ngenzeka lenkulumo iyalumela, ngenzeka lenkulumo inohlevane, ngenzeka ngalenkulumo sengiyinyathele emsileni kwabaningi. Inhloso yami akukona lokho, kodwa inhloso yami ukwakha nokukhumbuzisana ukuthi sithini isintu. Hayi ngiyacela abantu baqhubeke basubscribe kwi-channel ethu enkulu Impunga Yesintu TV, bayithathe imifanekiso eqoshiwe bayidlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona izoba usizo olukhulu kakhulu. Bese sithi nje impunga Hayi wethongo lami